ngizofuna siyikhulume le. Sizozondana, sinyanyane kodwa sizoyikhuluma. Madoda nina namakoti benu abagqoka amabhulukwe. Ngikhuluma ngomakoti mina owasine esigcawini. Ngikhuluma ngomakoti owalotshola, ngikhuluma ngalokho okugijima ke ko home affairs, umbone umuntu esefaka iring engenasigcawu, engakaze lotshole, eqhamuke nje esefaka iring. Ngikhuluma ngalokho, uma lokho kudlala umasigcozi lokho. Udlala umagalopa. Mina ngikhuluma ngomuntu owathumela umkhongi. Ngikhuluma ngomuntu owakhehla umakoti wakhe. Ngikhuluma ngomuntu owashada isinyanyela, washada isilungu. Angikhulumi ngalowo muntu loyo omakoti wakhe washada efaka iphenti etswabe. Angikhulumi ngalowo makoti. Mina ngikhuluma ngomakoti owasine esigcawini ebhincile isidwaba. Kakhulukazi abamaZulu. Kahle kahle usuke usuyisidwedwe, usuke uyisiyoyoyo, usuke uyisinothongwana, usuke usuyisiphukuphuku, uyisidwedwe sesithuvuvu. Uma uvumela umakoti wakho umlobole ngenkomo zakini, kuyeke ukuthi imali yakho. Ngoba wena kuba abazali bakho abakuzalanga, ongeke ube bikhona emhlabeni. Ukhona nje ngabazali bakho. Ngakho ke imali yabazali bakho, ngoba abazali ingakho kuthiwa uyinkomo olobolwe ngaze ezikababa wakho, awusho ukuthi ezakho. Ngoba ubaba wakho wazala wena. So isithingithing. Uyabona into edala lokhu ukukhoda. Awukwazi ukuphumela obala udefend ibhulukwe. Ukuthi umakoti wakho njengoba egqoka ibhulukwe nje akekho umuntu okufaneka akushayela umthetho ngoba ibhulukwe ulithengele uwena. Ulithengele uwena umakoti wakho ibhulukwe ngoba uyiphenti. Ngoba uyisiyoyoyo, ngoba uyisithingithing. Kini iqala ngawe ukuthi kube nesithingithing. Kini nje. Ubaba wakho uma wakaze lifaka ibhulukwe, sokuwena ngoba uhambe wayokhotha, wayongena wofaka ubuso kulesa sivuvu esishisayo, wofaka ubuso kulobe abumnyama, wayofaka ubuso kulo lonke lelatswayi lenkwethu nemjuluko nayo yonke into. Wahamba wofaka ikuyisilima kanje. Awukwazi ukuphumela obala utshela uqholoshe zivu. Shothi nasenzongena ema-toilet manje uphume kade usebenzisa ithishu uphume na uthi nabo eyami lento le indle yami le. Akekho umuntu ongangitshela. Awukwazi ukuphumela obala utshela abantu ngehlazo. Usuke usesiphukuphuku sokugcina, uyiphenti. Uright nje uma ukhothela udlela ukungcola kwakhe ekamereni nomakoti wakho. Ukulungile lokho. Kodwa hayi ukuthi ke mina especially legenge yamaZulu awukwazi ukudefend ukuthi umakoti wakho uright mayegqoka ibhulukwe phakathi komuzi wethu omkhulu. Ngoba yini senahlala ezindlini abalekela imizi nina. Indlela enibole ngayo nishada lemshadweni yomkonkotelo esinyenyela, nibaleke niyohlala eThekwini, nibaleke niyohlala eGoli, nibaleke niyohlala eCape Town. Anihlale emakini. Umakoti oganile ngokwesiZulu nje siyeke indaba yesonto, ayingendaba yesonto la. Ukuthi umKristu noma usonto kwaShembe noma uyiNazaretha ayingena, sikhulume njengamaZulu manje. Uyisidwedwe sesiyoyoyo sesiboshwa mawuvumela umakoti wakhe agqoka ibhulukwe eshadile umlobolile. Ngaphandle mongamlobolanga asikwazi lokho enikwenzayo nina. Nene kudefendayo. Udefenda amanyala ngoba uyiphenti. Uyabo inkinga yakho, inkinga usuyisiyoyoyo ngoba niyakhotha. Into enishaya kakhulu umuntu okhothayo upside down. Ingqondo le iyashintsha ibe upside down ingqondo yomuntu okhothayo ngoba ukwazi mawuseka kahle la ekhanda lakho. Uyeke wonke ama-body part omuntu esifazane uyofaka ubuso lapha wena nomlomo. Egcineni kosuku nithini nina? Nithi hawu zini ingane zakho uma ukhuluma ngalezi zinto lezi. Hey, mina ngikhuluma ngayo, nina niyakhotha niyayidla lento. Mina ngikhuluma ngayo ukuthi i-wrong. UmZulu angeke ungayibizi nje ngomZulu. Uma unomakoti ogqoka ibhulukwe bese uthi wena umZulu uyasigulela, uyasangana. Kulungile iba isiboshwa kini nomakoti wakho kodwa ungabi usukuveza obala manje. Thola insizwa abantu besilisa abahlangene. Uzothi wena kufana nalento leyo ukuthi abantu besishayela imithetho emzini yethu. Awunamuzi wena. Umuzi onawo kababa wakho, owakho umuzi. Uyokwakhiwa izingane zakho uma uzoba nazo izingane. Ngoba abakoti bena basafuna ukuzala phela ngithi bayizicwicwici, bayizipheshethwa. Wakana isipheshethwa, ipheshethwa azali. Ngifuna isipheshethwa, ngifuna isiphalaphala. Ngifuna isipatsha nje eduze kwami ngoba abazali laba. Abazali uyothatha uNkulunkulu wayekuphe izingane ezisithupha. Ngoba uganwe isipheshethwa, uganwe isibatshazwa bese sikuzalela izingane ezimbili masiqede lapho siyokwenza i-tubal ligation sivala. Umuntu oshadile akahleli umndeni. Umakoti nje oshadile akayivala inzalo, akawuhleli futhi umndeni. Siqala ngani nina madoda enivuna abakoti benu umakoti onetswape. Wawuyibona umakoti olotsholiwe ohamba nebhulukwe lingene enqeni. Kubonakala iphenti ukuthi liphenti libiza isefo, leliphenti liwucecwana luyintanjana.
umakoti lo ohamba emunca izinqa emamoli bese utshela abantu ukuthi wena ugane ubani ugane wesiboshwa. Ngithanda ukuyipromota nje lento ngoba ngizobulala izingane nezethu. Ngizoyibulala gcine zazi ukuthi umuntu wesifazane uyalifaka ibhulukwe oganile. No akalifaki. Omzulu angizazi ezinye inhlanga. Umuntu wesifazane oshadile olotsholiwe washada ngokwesiko akaligqoki ibhulukwe. Akakwazi umakoti ukuhamba edunusa ngebhulukwe emzini ahambe eminca itswape. Siqala ngani ngoba niyakhotha. Nayi into eyinkinga yenu ukukhotha nibolile. Mina ngendaba anginakuzondwa angikhulumela egameni lenkolo ngikhulumela egameni lokuba umZulu nibolile nina nivumela abakoti beni begqoka amabhluku nisivezela umphakathi ukuthi ningamaphenti phenti tintinti ningama G-string nonke ayikho indaba yenu.